Ukhuza umkhubo wokuKlwebhana phakathi kwezinhlangothi zebandla lamaNazaretha umsakazo uKhozi FM uzimiphi uzimdola wakwabiyela nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezo mina ke uveze kuntuthuko wakhumalo bathi ilasbone amagumede mhlambe emangabe usemusha ngizophinda ngicela nizesho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kwikhono okukhulu kunakho konke bafethu ukhuza umkhubo wokuKlwebhana phakathi kwezinhlangothi zebandla lamaNazaretha umsakazo uKhozi FM ogxeke ngeledlule ngamakhola aseBuhleni ngemuva kokufaka ivideo yakhe bebonakala kuyo ehamba nasekuphakameni abeyiphuma entabeni inhlangakazi uzimiphi uzimdolo kwabiyela ubenomhlangano nomkhulumeli wohlangothi laseBuhleni umnumzane Thokozani Mncwabe ngolwesine ntambama badingida ngokuKlwebhana kwamuva okube khona ekhuluma ke nezinye zezintatheli lapha uzimdola uthe kumele kuphele manje ukuKlwebhana phakathi kohlangothi laseBuhleni nolwasekuphakameni le ndaba kumele ilungiswe kubuhlungu kakhulu ukuthi sekunesikhathi eside yenzeka lento ukuKlwebhana ingalungiswa amaNazaretha mawabe munye njengebumba lika cement isihlabalelo esamaNazaretha lapha nekade efakazisa ngazo elaphana uzimdolo okubalekile ke ukuthi sonke sikhonza ushembe kusho lapha uzimdolo uthe yena ke enkulumeni yakhe bengalwi kodwa bezama ukudlulisa uvo lwakhe qhuba ke uthe asikho isidingo sokulokhu beKlwebhana ngoba lezi inhlangothi zinemithetho iyazi ezilandelayo engafani kubona indlela lapha nebavunula ngayo ayifani nezinye izinhlangothi bathola nje esekulahlekela ngenxa indlela egqokwa ngayo lapha nasiko ke isidingo salokho ngoba abaseBuhleni banendlela yabo benza ngayo izinto bagcina imithetho yabo nabo futhi bagcine yabo kusho lapha nalomsakazo uzimdolo umkhulumeli ke wabandla laseBuhleni umnumzane Mncwabe uqale ke ngokwaxolisela amaNazaretha ohlangothini lwakhe uchaza ukuthi nabashomeli basemasontweni bayembangela abakwazi ukukhuluma umthetho webandla ngoba befuna uduma into nje uma emnyama yibe emnyama kungashiwo ukuthi imhlophe baningi impela ekuleli bandla kodwa ke akumele sigange lapha kusho uMncwabe eqhuba ke uthe umholi unyazi lezulu kayinanxa namalungu ebandla lasekuphakameni uthe yena ke uyalibingelela ilungu laseBuhleni ngaphandle kokuba nenkinga bafethu izona ndaba ezihamba phambili esithinda lapha nomsakazo uKhozi FM simdola wakabiyela lapha kanjalo nezingxoshungxoshu akawana bathi lapha nebandla lamaNazaretha lapha ngolwedlule njengoba bekuyiwa entabeni enkulu inhlangakazo namhlanje ke kuthini kwakho ukuphawa ngalolu daba ake siphinde futhi sihlala lapha na comment section sidingide lolu daba ngaleko lokho ke ungilandele ku Facebook @radionkezo ungakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu